uKhuzani Pongoza idlamlenze ujabuliswa ukubona ingane yakhe ekhuluma futhi ekhuluma into enomqondo. Lokho siyazi ukuthi ingane uma isesigabeni sokuthi ikhulume, cha hayi lapho-ke la sekufanele uyibone khona ukuthi ususebenze ngempela phela ephuzwini lokuthi ukhulise ingane. Phela ingane-ke kuthiwa iwumsebenzi, iwumdante futhi ingane iyabiza. The more ingane ikhula, the more izindleko zehla. Ubekhuluma-ke nobaba wakhe ethi ubaba uKhuzani bombone ukuthi ujabule, amehlo agcwele nje injabulo njengoba-ke ebona ekhulume. Awuthokozele naye ividiyo noKhuzani. Yeah? Ubaba. Uphi baba? Uphi baba? Inoto baba. Ubani? Ugogo. Oh, Ugogo. Ugogo.